yakho nje indaba okuthatha nje usiba ubhala? Yo, ngicabanga ukuthi incwadi yami le I think is5 mangaphosisi because uqala ukubhala incwadi ngaqala 2017 but script writing ngasiqala 2016. Wow. Yes. All right. Incwadi usuyibhalile iziphi naziphi ngaphandle kwaleso khuluma ngala namhlanje? Incwadi engayibhala isihloko sakhona sithi Vezandlebe, isiZulu tholala eTamand Greeks. Then esibili izothi Dreams Fall Apart, it's a novel ikhona ko Fanscape uyithola but isakwi system. And then esithathu bengingakayikhiphi ngibhale it's a memoir nayo ngayibhala ngobhuti bakhe. Yini leyo mntana ma? Memoir incwadi ecishe ifane ne-biographical book. I-biographical book we take it from a biography, but asithathi as it is i-biography. Siyayihluza sibheke lawo ama-point abalulekile and then mase siyihlukanisa ngama-chapters like siwanike ihloko ama-chapters i-motivate at the same time. Yes, i-motivate at the same time. Ngicela ukhulume nje impela ishonise ngapha khona sizokuzwa kahle. All right, Izwi Lomzansi 98.0 FM izomehluko sinayike uMatteo Mabeya. Yes, ongumbhali ke wencwadi. Namhlanje ke sikhuluma ke ngokuthi ke ubhala incwadi umkhaya wami lo usiqenqo kaShibasi wale South Coast. Ubhale ngaye. Yebo. Yini yenza ukuthi ke ubhale ngaye? Le ndoda ngahlangana nayo kwenye nje i-social media, I think ku Facebook. Ngacela usizo ngale ndoda le yangisiza ngento engangifisa ukuthi angisize ngangifuna ngisize ngento ephathelene nencwadi. Okay. Yes, njengoba abuye axhumane nabantu abahlukahlukene. In terms of marketing kanjalo. Nangempela onesizotha, ophansi, ohloniphayo, osebenza kanzima. Yes. So ngithe mase ngixoxa naye sengilandela udumo lwakhe ngabona ukuthi indoda lena ekhulele emakhaya lapho ama resources. Yes, lapho ama resources amaningi engekho khona. Umuntu akufunakala simetuse esehambile emhlabeni kodwa kumele simetuse esaphila, hayi ngomlomo ngezenzo. Kube khona into ephathekayo izosho ukuthi okay lo muntu ubenza ukuthi nokuthi. Nanso ke i-book launch sikuyona ke manje ingomhla ka 15 May. Yes. Senze njani? Ngiyabona kunabaculi abaningi abahlukahlukene ama-artist ngisingabala ke kuma-artist singabala ama-comedians, singabala ke ama-gospel artist, ama-scandal and everything. Ikuphi i-launch le yale ncwadi and ke kuzobe kukhona abobani ukuthi ke kungenwa kanjani kwenziwa kanjani? Sisami Maqaba mhlawumbe ngoba ngiyaqala ukuvula umlomo mhlawumbe ukubona ihlelo bengizobulisa ngenye indlela kodwa ngoba lolu hlelo kulesine angeke ngivule nje umlomo ngokuthi uqala ukuhlanipha kokumesaba uNkulunkulu. Sis akuningi engizokuchaza ngenxa yesikhathi angivele nje ngingene kuyona indaba yombuzo wakho. I-launch izobe ise Bentley Lodge i-lodge and lifestyle ila nje ngase Barrier Center. Ngingachaza nje ngokuthi emva kwa Cambridge lo omkhulu osanda kulungiswa ngaphasi kwe-bridge la emarket iyobe nje ilapho umuntu nje emva kwawo mowazi nje lo Cambridge omkhulu emva kwawo nje i-lodge ilapho. I think nje umuntu olapho uyozwa nje like i-radio nje even ukuthi akayazi kahle then iyobe seyimholela khona. So nje kuyiloko nje sisi angazi ngathi indawo lento itrenda ngakhona angikholwa left and right abaculi angazi ngathi but nje ukubala nje abayi few angazi ngathini umama Jessica Mbangeni uzobe khona ubaba wethu esimsanda kakhulu isikhokho ba uBishop uVusidube angazi ngathini ukubala sisi wena King Nuba kube khona iceke uKing Nuba abafundisi abaningi ubafundisa ugqamza abacula maskando ubahubhutsa wasale ikhansela onyona emhlophe amabhenanyawo nje wonke azobe khona kahle because bephoqa ukuthi babe khona baphuze chemist ukuba actually asibambe ngaqale ngikhuluma indaba so nje but ke baningi abantu kumele bakulindele and abalingisa abaningi kwimbewu bamaza unkuleko kwimbewu indodana kaNgcolo sihoswazi usizakele kwimbewu abalingisi bozalo abaningi abazobe khona abasakaza abaningi nabezwi lomzansi engibala naye umkhalo esikhuluma naye ufundisa Xaba akwazi ukuthi angabi khona so nje
and Sengimenyiwe-ke. definitely and okunye mhlawumbe okubalekile siswami engifisa ukuveza uwomunye vele abantu abangasalanga kule ncwadi ngenxa yeqhaza olibambile kakhulukazi ngenxa yeqhaza olibambile kakhulukazi nje ngisafika nami la eThekwini womunye abantu engifile kubona njalo njalo ungibonisa into eziningi njengoba ukuthi vele ngifice vele ukule industry engikuyona kuningi nje okukhona kakhulukazi ngento ezithinta umsakazo Izwi Lomzansi njenganomuntu abantu abaningi abamaziyo ukuthi usiqenqe umuntu owaziyo kakhulu emisakazweni njalo njalo so nje kuningi ngikubhalile ngalo msakazo because ngaqala ukuba umlaleli walo msakazo kusakhona iqhawe lalingena la ngo3 to 6 selandela kweliphakade uSiphiwe Mfokamchunu ngaqala nje lapho njalo njalo so nje baningi abantu abazokuthola ukubakhumbuza ukuthi wayethi mayengena on air enze njani wathi mayesedlulile uba wangena esihlalweni sakhe njalo kuningi so nje baningi abantu ekumele bakulindele abafethu engicala bangazi usiqenqe lawo umsajera kuma shows akhe ngingapheli ebusuku njalo njalo samadela laptop kwizwi Lomzansi lamaskandi umagaye ngolesihlanu besingam so nje kuningi bengeze lisale kuthiwa nje luhamba phambili lona elikhulu kweyomphakathi so nje bekuphoqa ukuthi nje libe khona Izwi Lomzansi liwumsakazo kakhulu elidlale indima enkulu ekwakhende igama lika Siqenqeshe bazi alright ke sinako ke siyafika ke sikwenziwa kanjani sithenga incwadi bese siyangena noma siyangena nje siyangenela kuvula umnyango siyangenela thina no siswami kulelo site uthenga incwadi babe bekhona abantu abazobe besidayisela incwadi lapha esangweni and then ungeneke kwi launch kuyalaunchwa kuzobe kukhona ne-entertainment njengoba besebalulile umfowethu uShibase kuzobe khona abaculi ama-comedians njalo njalo ngamanye amazwi ababone nje ukuthi ke izinto eziningi ziyenzeka lapha kwi social media yenu ikephi lebanganixhuma khona babone noma babuze ukuthi hayibo incwadi soyithola kanjani manje singena ngencwadi sithatha phi incwadi kodwa ke ngicela ukuthi nivele nisho nje ama social medias enu bayibonile bona umlaleli ayibonele ukuthi ngabe ke kungenwa kanjani nokuthi ke ukuphi lebenganithinta khona kunjalo siswami bangaphuthuma nje balapha ku social media ku Instagram account yabhoti yena umbhalo wezincwadi bazobona incwadi eziningi asezibhaliwe uMothewa Mabeya so nje Instagram Facebook ukhona then bese uya ku Instagram usearch uSiqenqeshe base iku Facebook uSiqenqeshe base khona yonke into lapha khona ama page ama group ne personal account yonke into nje then ke siye ku WhatsApp engicethi le number ngizoyisho ngokunensa nje abantu bayithathe iyona number bazoyisebenzisa ukuthola ama directions njalo njalo nanokubuza into eziningi ngayo nale ndaba ethinta le launch WhatsApp number efone WhatsApp kuphela engafonelwa u078 078 5330 731 asiphinde futhi u078 5330 731 haleluya kushubile sisame kuningi osekusukile ngayo indaba le launch because abanye bathi bafuna ukwazi ukuthi kahle ngakubani inkosi yamabhinqa phathi kwangizwe emchunu no King Nuba so nje abezobe bekhona nje ungizwe no King Nuba kuze kushube kubonakala ukuthi kahle kuba inkosi yamabhinqa ngempela so nje baningi abantu abakulindele indaba le launch ukuthi kuzobe kwenzakalani hawo cha kuhle kakhulu asikhulume ngendaba yesikhathi kungenwa nini ngasikhatsini kuphunywa nini yes siswami no kahle kuzoqala exactly ngo9 kuzoqala exactly umlaleli ngo8 o'clock ngo8 kumele bese seBentley Lodge ngo9 kuyaqala ama artists azoqala ukuperforma abazoqala ukuperforma ukuqaleni kubala amavuka imbamba ama Jimbozi oma T-Bags abafethu oma NMZ njalo masokwa novalo so bazokwazi bazobe sebephuma leso sikhathi so kuyaphoqa ngempela ukuthi asukwazi ngempela ukuthi senzeke lento ehleze kuma event asibakhumbuze idirection ake silinganise ngiyayibona lesinye isitolo sishilo but ake silinganise ngoJoylani kuwo no advertiser la ekhaya uyabona lo Joylano lapha emarket yes ma khona le passage omgwaqo la emothi nje unyuke ngayo lapha emarket yes and bazi ingale nje mawunyuka ngawo yabona uyichaza impela sesami mawunyanya ngawo Joylani uziyofika phezulu engazi kuya uyangathi ngase
barrier sense actually then yona ika left leyo lodge so nje abantu abazilandele nje social media yenu social media WhatsApp nje kuzoba lula kakhulu sohleze sofaka ama directions. Alright ke siphinde kunamba kokugcina khona bezokwazi ukuthi ke banithinte into abangafoneleki bafanele bazi ukuthi banithola kanjani. Inkinga leyo kufoneleka manje umuntu kunzima cause sibamba ama meetings left and right uzongasitholi mhlawumbe njalo nje kanti le WhatsApp yakwazi ukuthi umuntu umphendule even nango 11 ebusuku so nje u0 78 5330 731. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ke Motheo Mabeya. Yes. Motheo Mabeya. Yes. Alright ke no problem. Siyabonga kakhulu. Alright. Nasiyabonga siswami kakhulu. Yebo ke into eziningi asi-unpackanga la ukuthi incwadi ingane besikhela nje lapho phezulu sesizoz-unpacka kwi-event so siyacela nje ukuthi abantu bafike ngobuningi babo because ama copies esiwahlelile ngicabanga ukuthi 2000 qawula mangaphazana. Yes 2000 copies so nje yes abafike nje abantu first come first serve ngoba maningi kakhulu. Mancane 2000 mncane kubantu abazofika siyabonga. Alright, thank you so much. Alright, Izwi Lomzansi 98.0